Igama lami ngiuNkosinathi Mbongwa, Technical Director lapha emkhandlwini waseBaqulusini. Silapha ke namhlanje ngijutshwe uMunicipal Manager uMrs Sibonga Dlamini ukuba ngizohlangana nethimba laka Sanco sizobheka izidingo zabantu endaweni ezahlukene. Njengamanje silapha eLakeside sebengibonisile izinto ezidingo kubantu nabafisa ukuthi umkhandlu uzenze. Sizosuka ke lapha ke sihambele amawadi okubala iBhekuzulu, okubala idolobha uqobo lalo, sibuke nezinye ezakhelene nedolobha. Ngizothatha ke namhlanje ukulalela ukuze ngibuyele ku-municipal manager akwazi ukuthi sibe nomhlahlandlela ukuthi zonke lezi zinto eziyidingo sizozenza kanjani. Okunye kwako ke kubala izinto zama-storm water drains ekufanele thina siwumkhandlu siwalungise, okubalwa izinto zikagesi, okubalwa nezinto ezithinta amanzi lawa aphuzwa abantu akhandwa umkhandlu. So inhloso ke nqangi yanamhlanje ilokho nje ukuzobheka ukuthi yini esingayenza nedingwa abantu abayizakhamuzi zaseBaqulusini. Ngiyabonga.